Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili Umkhanya Kude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ngani zakwethu. Umculi kaMaskandi uDlubheka uthuse abantu abaningi enkundleni zokuxhumana lapha nawe ngani zakwethu. Ubhale kanjena wathi, sanibonani, cha ngithi ake ngithathelele lithuba ngedlulise lenkulumo kubahleli bemicimbi kaMaskandi. Kulonyaka ngicela ukuhoxa kuyo yonke imicimbi ngamafestivali kaMaskandi. Uthe le nkulumo yakhe wenzela nanoma ngabe ubani aziyo ukuthi bayasebenzisana emcimbini kaMaskandi, yena angamthinti ke lapha nawe ngani zakwethu. Ukuvezile ukuthi uthatha isinqumo sokuthi asebenzisane nemicimbi kahulumeni kanye nemicimbi yabantu mabeshada. Wayesethembisa ke nealbum lapha nawe ngani zakwethu. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Ke sidibane lapha na kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucindezela subscribe, cindezela bell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha. Semba konakele sewushaya kwelakithi ngiyongena sengijujile kude kwelakithi ngiyongena sengijujile kude kwelakithi Yelanga lisheshela shona shwele ngosi